Wazwana fanele kuba nenwele wema. Angizazi yimo kanje. Ay. Cha ngiyayiphika nami. Hayibo, it's me. It's me really. How am I? Sure. It's unbelievable. Hey, Dumiso. Hi, Fitzgerald. Hello, njani. Kazi mangajima nganjani. Ngoba phela nithusa ukuthi ngifithi khona ngajimi. Nomzamo kanjani kodwa. Ngathi ngaba ngowami. Ngiyezwa. You're knocking away. Hello, mama. Kunjani? Hi guys, hi. Cha if ububu was a person, hi. Ngeke. Anomzamo omuhle ngiyabonga. Ngisacela ukuza kulala phezu kwakho. Okay. Zoboshwa. Umuntu wesilisa alani nentombazane. Hayi ngeke. Bafethu. Cha ngathi bekungcono ngiyikhundela. Hayibo bafethu ngimubi. Hayibo. Ukuba nendawo mama ngizethe wena isemqempana. Ndifumana into kahle. Ay guys hey. Ngizwana abantu abangiphoqayo. Hayibo. Cha inwele azingithandi. Ilokho nje engakusho. Ukuthi cha ke mase zingantama. Hawu. Mhlawumbe kungcono ukuthi ngisaloku isinumbu. Mase kunje wayengeke. Good night ulale kahle. Hayi bekungcono ukuthi ngisayilukile isinumbu bafethu. Mase kunje angikho sure mina. Kumuhle ebi. Ngiyathi ngibabaza ukuthi angikho right. Khona abantu abathi ngimuhle. I guess come on phela. Nani ngiphoqa ukwenza ngibone. Kanti ka TikTok njani? Why ningajala namaqiniso? Mina aze ngisuke ngi-expectile ukuthi umuntu ethi yo uyababa. Ngisuke ngilindele umuntu ethi cha uyintombazane nje. But wow, ume kahle. Ile nto nje ngisuke ngifuna. Ethi cha uyintombazane nje. Kodwa hayi umile. Yeah, then ngiyabonga because yeah, I know myself. Kuthi angisisona leso siqhubu yini kuthiwa maye babucha. Ngentombazane nje kodwa ke phela ongayikhomba. Awahle. Ngiyekuthanda. Mfethu ngiyabonga. Hayibo, but much ngicela ngithephe screen. But much was hayibo. Angibazi ke lokububi. Guys ngicela ukubuza mina. Ngiyoluka noma ngigunde. Ngcono ngamane ngithenge iweave. Makuthiwa mhlawumbe at least ngiyaphuma sengafaka iweave. Kodwa nje guys yabo lokuluka ayingithandi sengiboneka. Le nje ukuba nenwele angeke bafethu ngathi ngihlanya. Mina ngcono ngine-short yami ngigundela amafeti ngigrand ngisharp like yabo nje mfethu ngisimple. Kunda abafethu. Hayi okay mhlenge ngiyakuzwa nawe ndaba ezitha. Ngizokunda ke kushuthi bafethu nami ngivumelana nawe. Cha umuntu ngempela mfethu. Hawu bafethu. Kanjani? Kaze ngenje kwamina ngiyixwaya ke like indeed ngiyixwaya ngizazi nje because angijwayela ngokuba like in fact since ngiyaqeda isikole actually since ngiyazala khona lapha ngisemncane ke uma esangitona yabo singane kamanganga anginenwele ishala kodwa sengikhulile sengiyimina nje mina ngiyaqondela mina nangishala amafeti ngishala uPron ikhanda ngishaya yabo nje mina umuntu wamafeti umuntu webrush umuntu actually like not inwele inkulu kodwa sengenelele inkulu nje
ngimubi angeke this ngihle emajozi ima nawe ngimubi kakhulu yini bajuluka phobo wenzani bengiheva ngiyadlala hayibo ilento engigcobayo mina hayibo kaze ama-2K nazi nami sahlezi icobezela kodwa guys angikho happy njalo mangabe ku-live hlezi ngicobezela kusho ukuthi uMagatsheni phela uyayithanda hawu kanti kahleni bo kanti anikuboni lokho ayandi uyaphila wemajozi ngicela ukhulume nami mfethu ngimubi hlezi fica wena mama okay shothi ilaki yakho anoma uzosilaki noma ibhadeni ngeke abona into enole guys ngeke angeke nomzamo usevali no angeke vali sejozi muzenze sewini mina hayi nomzamo vumani uyaphila kumede umuntu omuhle umsizi ngeke yabo makhulu ngumuntu oyidawuthayo yimina ngihlala ngabaphi nendawo sazana ngiseThekwini ngaphela eMagatsheni omuhle kuhle mawuphila umuhle noMagatsheni mangathiwe kuya ami ngabe ungowami wena awumuhle ngiphethu kanto le into this thing ngeke angikholwa ngizokutshengisa amabe ngiyibona ngemuhle bathoka manje nje ngihlathi bafethu hayi mina yazi bafethu like to be honest ngikabili kusasa kumele it's either ngiyoluka noma ngishaya phansi it's either ngiyaluka noma ngishaya ibrush or ifade or whatsoever but nje kukabili kusasa so angazi guys ngitshelene ngicela ukuzwa ngani ngicela nje ukuthi ngizwe ngani like and the problem is mangiluka ilanga liyashisa like yabona nje wazala umama wazala mama joko ngiyabonga bakithi ngiyambongela khona mama lapho njani hayi school nomcabanga ukwenza njani nekhanda lami bese ngiyalugunda sibone ngiyalugunda but yabo bengisafuna nje just a new look two people bengisafisa nje yabo like to change but ngiyabona ukuthi ngathi le nqola engizama ukuyigibela kuyacaca ngathi nodaka ngempela ngoba hayi uMagatsheni ngathi ithanda ukumngcolisa le nqola mayiqala nje igibela angiboni kahle hayi awuhlala ngephambi kancane bangiziclear mfazi angithepela lapha screen ngichoshwa yini weshe ngiyangisatha mlindele uthi waye ngilive uzofanele ukugunda mama okay kushuthi kusasamele ngilahle phansi inwele zami bakithi yeah MK ngaliphi kasi kukhona into 99 wathi nje uMessi awu 99 kasi ngavela wathi ngu99 kubuka khona nothisha uZondo wathi awu Messi awu 99 guys abona igama lami la matric lelo
guys yabona yena ngibiza ngo-99 ayazi akekho umuntu obiza ngo-99 ngaphandle kweChristmas bami uyafunda nami ugrade 12 ka-2020 mina ngicela uluke just for 2 months khona angeke mfana u2 months shuthi ubala uNovember noDecember ilanga lishisa kanje umagatsheni nowangibona uzomelana naleyo nto like ngike ngalala like ngilukile if you ufuna ngibona ngicheke khona ama videos wami la ngiluke khona la recently so I don't think ngisangaphinde ngilandele lento yokuluka like I think like i-weather i-climate I mean ayisangi-allow ukuthi ngiluke because mina okokuqala mina ngibe umdlali webhola ngidlala i-netball so yabona nje nge-25 December it's my turn sodlala eMsinga so imagine ngidlala nomluko ekhanda mina kahle hle ngumuntu ogundayo ngihlezi ngizoshaya omafeti in hayibo kahle ke majozi akazobona ama videos ami ngidlala ibhola mina ngidlala netball kodwa not soccer ball how wena mbongolo ngitsase ngizokuhlonipha kodwa ngeke ngihloniphe ngoba against mina khuluma noVusi uVusi wakuliphiza content yani ngiphethe mina ngiyadlala ibhola ngihlezi yazo majozi bese yazi mina inkinga kanjani khona lapho sesiyodlala elo ngakithi kade ngisemakhaya nje ngoba uJune July kanje nge-10 July ngasesiyodlala uShiyanyawo and sasiyodlalela neteam yami sasiyodlalela u3000 and we won sawuthatha u2000 ngine-injury namanje ayifuna ukuphela sithanda ukuzenza i-permanent injury so I have to see udoctors ensukwini nje kumele ngiye kadoctor I think bazongilondozana bazongibonisa iphysio izama ukungicheck ukuthi kahle hle kwenzakalani ngoba wow ngihloniphe ngiyahlonishwa mina habe we uhlonishwa umngakho manje ngilathekeni lazela kufanele ezinye mama kodwa sengicabanga ukuyikhipha lento mfethu yasasa bekusayistayela nje nini nabo 2020 kanje manje lento siphumile nje styleni kusekuwawo afablane bangaphela abasagijimela ubona ingane zasemakhaya mawufika lapha nofafablane sithi uqaqile uvula iyawona lento ngalo mzuzunu usufuna ukuyikhipha awusekho yini ebhayisi bese no angisikade ngasikho lapho ngiyabonga guys yini mele ngithenge iwave yazi awuthepha iscreen wena nje cha babuklava ungijwayela kodwa kabi nami ngicabanga ukulikhipha manje singavanga u2020 hayi bafethi nami u2020 wena umzamo ngizibela ngikuzibe ungubani wena yuza faka iplatinum awabizino platinum bawethu phela thina sisebenza sinemali asibona siyihambela nje la TikTok abawazishimayo asinamali thina ubona abanye besifosela nje beza ngomqondo wamanga thina empilweni zethu vele sibuke nje amadixa amanye akomsi amanye akonongo amanye wako hey uvela ubona ukuthi nangumuntu engifosela uvuswa kabani ngiyakhuluma ke mina futhi ongangincande ekhulumeni angazi mina ngiyakhuluma ngumuntu wesifazane phela
ekuseni wena muntu wesifazane ngike ngiyakhuluma ngiyalwa ngihlaza nginenkani kahle nje yonke into angikusaba ukufa eish mfethu yabo nje mina mfethu cha kodwa Mandlovu uyabona ivoice yakho injani ivoice yami konke nje kuningi kudibene yimi kahle mina ke mawufuna ukubona intombazane kahle eyinkingi ngihlaza nginenkani ungangipheka impela ke abona ngendlela enginenkani ngayo hayi ungangipheka impela eziko ukukhulunywa ukuthi ngifile ngcono ngoba mina ngeke ngikiyeke mina ukuthi yabo ngilehla bongathi uyeshaya ngisho ukuthi ubhlungu yabuza kodwa ngeke iziyeke ingazife nje straight ngilo muntu nje kahle nje angisaba ayikho into engisabayo angisabi lutho uyaya yena angiswena wasemsengo wasenkandla nje ayikho into engisabayo ngoba ngisho amantonga ayikho intombazane engathiwa ngiyesaba mina futhi nje engicabanga ukuthi ayikho intombazane engathiwa ngilwa nayo sengingalwa nabo abafana laba kodwa ngalwa ngebe ngibangana ngisuka umuntu othanda ukuthi ngumuntu ofriendly kakhulu abantu bangithanda kodwa manje fana lento lefana nokwenza umngani mina ngeke ubone la drop la eThekwini ngisho sengihambe ngisine kubala nabangani hana ngizothi ngiyachiza noma kanjani I don't have friends abangani nje mina kwangihlula ukwenza ukuba nabangani ngisafunda la eTVET kwavela nje kwangihlula impela kwangikhipha le kwenza abangani hayi abalathi yabona ke lento engiyona ayivumi ukuthi ube nabangani abala eThekwini ngithathe ngifisa ukuhlangana nawe ubuka ngiyeza ayikholeka siyohlangana iyodeba kuba into ngazingane ndawo ngasenkani mayishemba kulo nabafana futhi for sure uphathi sakhila wena lutho angikaze ngikwenze lokho but ngendlela enehlungu khona bathiwa ngiyalwa ngcono mhlawumbe ngile nabafana ngoba manje intombazane ngibona ngathi ngayilimaza kakhulu kanti ungumkhaya shayikazi kakhulu phela kanti ungakanani ngempela nje ngimncane kakhulu kodwa izinto engizenzayo nanokuthi ngizothi umqondo wami ngizongahlisela intombazane elahliwe angavulahliwe ubani umncane nje yini wavela umncane wena unemzwayibani nje phela naso isithi singangesami ngizawanda ngiyaphila kunjani bhuti cha bengiqonda ukunitshela hayi ngoba ngisabisa yini ukuthi mina nginenkani mina futhi ngathi ingane encane hawu ngiqwayele 24 years ngikhulekile 2001 sikhulile leli side leli next year was 25 sibadala ngiyaphila nami ngoba cha kungcono insizwa mayiphila wakwethu cha bese ngisho nje nakho uzoze kuvela amancane la kunjani we-onke insizwa le ibiza ngo-onke wethu niyoba amadlozimani o-onke ingqwele impela le onke umadoda futhi kazi noba imapha amadlozi webafethu wathi umkhulu kwathi angihleke awuyaqade yayishonela insizwa zalo baba madoda engaloya nyaka ka-2022 uyaphila weyuza idlozi enjani elibiza ngo-onke insizwa yonke ibiza ngo-onke uzoba idlozi enjani ey'nganeni zakho maseyiqala nje seyicela lapha emsamo uyibiza ngo-onke niyoba amadlozi mani wey'nsizwa
hayi ngamkhumbula umkhulu madoda esemathuneni ethi kwathi angihleke esehleke kancane iyabona bafethu hayi hayi mengisabusisiwe impela mina ke hayi ngisabusisiwe ngoba abazali nginabo nje bonke umkhulu nje umuntu usashiyile ke ngo-2020 cha ugogo uzala ubaba usakhona ubaba wami khona uma wami khona ngisabusisiwe ngisancela kogwansile nenisizo leso sisho leso noma nimfece nje into engazi lutho ngesizulu ngisancela kogwansile ngempela mina sangibhubhela lapho lisabhopha thepha iscreen ungangizonda kathepha iscreen ongithanda akasithepha aphandle ke waloko fafalana abangizondayo fokofa ancengi lutho ke phela manje ngudosini ihuma bwana impondo hayi ngeke uyimpondo nona hayi yabo amawusathoka lokhu hayi kucacile kuba ulimpondo bengithi ke umZulu cha ngiyaxolisa ufanele ukuyizubiza ngo-onke bengayitshela ukuthi umZulu oyibiza ngo-onke hayi ngingamthathi serious ngoba manje idlozi iy'ngane ziyothini mase zilontuzana into asingalaphana uba idlozi elinjani elibizwa elalu-onke insizwa eyibiza ngo-onke cha uma ulimpondo-ke hayi ngiya-understand yazi le voice yakho sengicabanga kwenye indawo ucabangaphi iyeke lo mcabange engasile ubani wena futhi nguValentine zani nje wani wena amagama abheda kanje nina hayi ngeke bafethu azayikangeni nje insizwa lana mina insizwa serious hayi Silo Spa uyiqhikiza ntokazi cha ungangibiza ngeqhikiza ungangibiza ngentokazi ungangibiza nje ngayo yonke into ongathanda ungibiza ngayo ngoba ngiyamotivate lapha nezinganeni ezisakhula nje ezisencane esafuna ukubheka phambili yabo ngokwempilo noma ke ngiphinde futhi ngivalele kuleli lokuqhikiza ngiphinde ngiliphikise ngithi angikabili iqhikiza ngoba angakakhomba indawo ngokweduku mawukuthi ngiyogcina ngikhomba ngokweduku asazi noma ngogcina kukhombeka yini ayi bafethu ayi kodwa lo mntomo engiyibona kwanami ngiyayihalela nawe umuhle kakhulu hayi ngentokazi nje angile ngabuhle obucikayo zikhona phela iy'ntokazi ezinhle la cha-ke ngokuma hayi ungasho ukuthi hawu cha-ke uhlobo lonkosikazi loya uyabo uhlobo lentokazi engayithatha ngifake emagcekeni ekhaya uyabo ungakawubheki nje umqondo wami ungakangazi ukuthi ngumuntu onjani mawusabuka nje isiqu sami cha ungasho lo hlobo lwentokazi ungathatha ngilifake emagcekeni ekhaya ebejabule ngingconywe na uma ongizalayo uthi cha-ke ukhethile ngingconywe na abafowethu besho ukuthi cha kukhethekile khona ngaphandle kamase ufika mhlawumbe usuwazi mina uqobo lwami mhlawumbe ungabe usuba nento eshintshayo futhi mhlawumbe futhi ungithande futhi yabo ngokwesiqu usongangikhomba ukuthi cha-ke leya ntombi ngingayithatha ngifake emagcekeni asekhaya ngoba hayi ey'ntombini zikhona nami ngeke ngiyibone hayi cha angimncinyana ngokwesiqu-ke insizwa zasemakhaya mayibheka nje umuntu wesifazane ngiyazi-ke mina ukuthi insizwa zibheka umuntu kanjani uyabo ngiyeke nike ngosiqu izinto zamatheko izinto zamagoli ngikhuluma ngensizwa nje yasemakhaya esuke ibheka umuntu ufanele ukuba semagcekeni obabamkhulu bayo nokhokho bokhokho cha-ke ngumuntu wesifazane ongamthatha umfake emagcekeni akini uyabo leyo nto ubhakile ngibhakile ngaba nje lolu hlobo lokuthi uNkulunkulu angithande ngokuthi angiphe nje lo mzimba womuntu wesifazane ongaciki uyabo kunjalo nje inkosazana yebo wemntuma kunjalo nje angifuni futhi mase ngikhuluma umuntu engiphikise yabo ngoba manje ingane yami dami yayisaba ngiyabonga waba ngifollowayo
ngiyanconcoza awu nase nijoyina kangaka yini nifuna ukuzwa lamazani ngohlonze yini ngoba phela awu cha amazwi engisuke ngiwakhipha ngomlomo awu anohlonze anoju yabo so yeah bengisakhuluma ke nje ngami siqu ukuthi ngowesifazane ngisawubona isiphalaphala sentokazi kunjani uyaphila bengisakhuluma ngalaba bangibabaza ubuhle ngisabatsha ukuthi hayi angilisile ngobuhle ngiyintombazane nje enobuhle omngaciki kodwa intombazane ongayikhomba uyiphose emagcekeni lapho thikele ongconywe kini uyabo nibhala nibe baningi ngabe ngisakhona ukufunda lana phela mase nisheshisa ngifunde ibizimali mina lapha na sawubona siphalaphala kunjani yebo abantokazi enhle ngumagatsheni so ngiwakandlovu ngiyibhize ngomagatsheni ngunomzamo zamagatsheni so ngiyacabanga ukuthi ngizofunda kwezini phela ukuthi mase ngithi zamagatsheni okusho ukuthi kuyacaca ukuthi intokazi yakandlovu uyabo ngiyathatheka ile mbali ngoyitshala emagcekeni akithi iqhakaze khona ikhephuzi cha khephuzi iphungile mnandi hayi ngeke ungathatheki akekho umuntu osilisa ongafisa yikho nje ukuthi ngifisa ukuthi uNkulunkulu mase nginikeza isikhathi sokukhetha ngikhethisise ngempela ngoba uyabuka ngoba ngipakile nje ngikanje izinsizwa zimthanda kabi opakile angaziwayi zimthanda kabi so seziyadlala ke izinsizwa zamhla kahle hle akusekho insizwa sekuyilezo nalezo usuyayibonga nje mawusathola umuntu oyinsizwa ngempela izinsizwa zanamhla sezagcwala ukudlala usayilitshiji yini yeni umbuzo obucayi kanje kodwa insizwa yami angeke phela nguphendule lo mbuzo le ku live ungabe nami angihloniphi singabe ngitshela intusi igugu lokuthi mhlambe ngiyitshitshi makube ngilitshitshi ngihambe ngitusi igugu lokuthi angiseyilona itshitshi makuba ngiseyilona cha akusombuzo mhlambe webhuti wami engathi ngingawuphendula ku live lo mina bongivumile ukuthi ngihambe ngiphendula lo mbuzo ofana nalowo ku live cha inkosi yami mhlawumbe uphendulekile angeke ngazi isikora samadoda hawo khona kube ngiyajima mhlawumbe ngisikora ngabe ngisikora ngempela manje ngibona ngumfece lapho ave bethanda abantu ungibuza ukuthi ujima ngivele ngibona Nkosi kodwa ngeke ngisaba nenhlanhla yokujima ngibuye ngivila ukuthi kodwa ubani ongajima ngoba kwethu ubanje ngathi uyajima ngoba phela akusinto yanombani leya lento leya ngicabanga ukuthi idinga isikhathi esanele idinga ukuthi usebenze ube stable in financially nakusengikhuluma isilungu angisithandi isilungu ngalomzuzu nakhona lento nje idinga ukuthi nje ube lo muntu yabo ose kwenye level mina manje ayicha ngeke ngiqamba amanga ngithi sengikuleya level ukuthi hayi mina sayintombazana nje sawufafa plane kodwa ke iqhenyayo ngizothini ngisichaka nje siqhenyayo ngenye indlela linobugora ushembe baba no ngayifunzela nje uma uMaNtuli lapha koNtuli amavoice abathanda ukuba nehushanyana so bawungezwa nje nezingane zakwethu ezingilamayo zina lama voice nje nenye lapha ezalo mamkhulu ne voices nama voice nje athi afunze kaNtuli kahle hayi ngoba hayibo ninqaba ngoba ngani ngithiphele njalo iscreen hayi awuve ninqaba nina angazi ukuthi umuntu ngamenzana ofana nani mawukhala ku kazothini umqondo wakho usule kade ngizama uphakela isona cha hayi ngokuphelela ke intokazi kwamina ke nje ngiyazazi lapho ngingathanda ukuthi umuntu engiphikise kuloko
ngoba ngiyazazi ngiyabonga nje kusuke ngincoma emntokazini-ke ngaphelele nokhuluma ngani la sikhuluma ngakho konke nje nawe ungafisa ukuthi sikhulume ngakho singakuphendula futhi ngoba nama-answer asuke ekhona nje ama-answer awasipheleli ngiyakukhalela yo wemxolisa indlamilezo ungalela ngani angimthandi njalo umuntu ethanda ukukhuluma into ethe phecelezi la kowami uTikTok ngiye bese ngimsusa nje-ke engaphinde bona i-content ngamagatsheni unjani welindiwe uyaphila ntombo awundoda yakhe xaba uyaphila mfowethu angamthandi ngempela umuntu okhomenta ilontuzana amagama athanda ukwaziswani la ngithanda nje ukumsusa nje kusayile ngoba manje angithanda ukumvezela ubumina ubuhlaza bami mhlawumbe ngithi sengithuka inhlamba ngoba phela inhlamba iyaphuma la mina lokho nje ngifila uthandani ngithanda ini ungayithanda uwevele boxing sithi uxoxa siyezwa angizwanga bhuti kuningi engiyithandayo intombi suka lapho-ke hayi mfethu ukuya nokubuya mfethu nami ngiyibukile umntombi engiyibo hey nami ngicishe ngikhala uma ngiyibheka ithini inquthu iphelele ithini inquthu iphelele angazi phela ukhuluma ngani ngoba ngiwasenquthu mina ngizothi ngiwasenquthu ngoba phela manje ngisemngceleni wenquthu nenkandla kodwa idolobha lami inquthu futhi ngazi inquthu vele nje ngilapha laphaya elontuzaneni uba uthi yazi ivoice yami ngisemshukanzi izwa laphana ngithi ukhala kuyiswa I understand yabona-ke kodwa lo funa usekhanda lami awumvane neze angimubi ngiyadelisa phela sawubona nkosazana kunjani wewele kodwa ngiyathanda usikhulumisa isilungu ebusuku hayi ngithanda usikhulumisa isilungu yini ubhebi mina ungibiza ngomagatshe nje nginesibongo ungithakazele uma ukuthi kanjani uma soqala ungibiza ngolontuzana ngobhebi esinye isilungu lesi engasintase ngisho engingasizwa nje inhlobo isikhathi esinjena senjani singathola isoka yini isikatsha send account silungisela usho hayi cha ngizosenda-ke impela-ke wendoda yakhe xaba uma ukuthi kuya ngokube uqinisile ngalamazwi akho ngonyama wema uqhaqhazela zonke iy'bindi-ke masukungibiza ngonyama qhaqhazela ngisho iy'bindi ey'lapha phansi emasungithakazela kuvele kuqhaqhazele zonke iy'bindi-ke phela-ke manje uyaphila usibari hayi uyaphila hawu magatsheni usugezile yana cha ngigezile noma-ke nje kumagatsheni hlezi ezoyibuka athi ugezile nje hawu babenyasho uzala umabani wengonyama ngizala uMaNtuli lapha kadina inkandla umkhaya impela nje ngizalelwe inkandla ekhombe lapha hospital yebo zeswelabelusi yimi lo bafetha nidokile cha bengithi nje anginithi fahla ngolive nje ngeke ngisaba mude ngaphandle-ke uma ukuthi nisakujabulela ukuba nami la ku-live awuchuni uyaphila bengithi nje ake nginithi ukuthi fahla kancane ngolive yabo leyo nto leyo hayi uzele umntaka amantu uzele uzime uqoka ntombi hayi cha ngiyambongela webhuti uThobani Mandla
uvalentine Valentine yabo bangikhule ngombhushu mina ekuseni mfethu ngidla umbhushu lapha ekhaya lezi ilungu zenza amagama enu hayi ngeke wemandla ukangitshele lapha uyakwazi ukukhala kodwa angicabanga ukuthi akekho umuntu ongazi ukukhala yini ukubuziswa yini noma uzwe ivoice yami hey beautiful hayi ngizobe ngizama ukuna WhatsApp hello beautiful why ngibhalile isilungu yini beautiful hey awini bese kukhumuleka yini aze ngibona izinto zobaba uNdlovu lana izinto ngaba kwami lapha manje ngathi uyashaya wena hayi khona ukushaya ngiyashaya impela kuyikhona ukuthi hayi inhlanhla ayikabikho ukuthi kube khona nje onginyathelayo bese ngimtshengisa ukuthi ngubani yabo basangisaba nje besale nale ngoba ke cha efana nalento ukuthi mhlambe ngizozwa ukuthi usibani bani ungihlebile bese ngilo kuyena stretching ngisho ukupasa khona sike ngizwe ukuthi uthe kwenzakalani wena yini ufuna space angikwazi mina mfethu ngiyamface umuntu I can face umuntu uma zaba bakhozi khona kumshibi awu ngiyazazi ithakazela uyakuthakazela umshibi love yayishaya I understand awu mkhotshane angiqali-ke ngeke ngaba nawe ku-live noma-ke ngizothi angisazi isiqu sakho noma ubuwena nje-ke uyaphila akulale kahle-ke masulala ngishaya ngaphakathi usho ukuthi ngikushade ngidongo sasisho njalo phela le nkandla ngey'khandla zakudala kade sisakhula-ke njeke le minyaka idlule can I join this live hayi ungajoyina awukhethile bala awunamncele angakhoma uba ukuthi anginalibhadi kodwa ngiphinde ngi-understand kuthiwa labantu abame kahle nje abafanele umendo abawuthole umendo angazwayi bese kuzothi-ke ozimincile bese bewuthola hayi so ngibuye ngithi hayi mhlawumbe uyabo nawe umntwana cha ingane bengabi nayo ngaba nawo kanjani ingane ingalo jolo ngadlala kuyenzeka ama-lips akho ivoice atsho khulukhulu ngawe awuzwa noma nga-understand ake nje ngoba phela ngi-understand angazi ngaphendula ngithini ngiyabona kahle masulala baba ingane ngizobhubha ngawe ini-ke nje anivele niyilahle nina sengingabhubha ngokuthi unjani nje wemkhotshana ngoba phela ngike ngabika lokhu ekuqaleni ngadana kwasiqu sakho lesangizazi manje ngizobhubha ini hello muhle kunjani webhuti uyaphila ngizokusi ninjani ningicaba ngongafuna ukuthepha iscreen ake nithephe vele iscreen ke ningihlekise nje hawu yini wena kusazana enhle mhlophe ngicela sazana ubuwakithi mshibe khuleka mase kuvume nje amathonga kini naba phansi nokhokho konke lokho kuyokwenzeka uyabo yekithi mina okwenzakalayo empilweni into nje esokudaliwe uyaphila kodwa ntokazi yakangithi qhudini kuyaphila but bus uyaphila hey baby hoodie yini lokho silungisa ingleso yini uhoodie nginolaka kodwa-ke phela ngivele ngibe nolaka ngilinde nje ukuthi bese uyinyathele inyoka emsileni ilapho-ke ngavusa khona ikhanda khona ayivele nje livuse ilonjani ivoice yakho yazi fana nekamashudula umashudula hayi baningi besho njalo
ngiyafisa yazi ukumbona uMashudula ngimbone nje live ngoba ke siye sigcina nje ukubonana la enkundleni futhi angikholelwa nje ukuthi uyangazi lo Mashudula bane content enkulu kunathi singofafa plan sayifusela waze wahamba le ntokazi emhlophe qwa ngiyabonga kakhulu uthi most beautiful adorable amazing kahleni isilungu engaka angisasiqedile lesilungu sakho ayi siyangibinda sikhulu kakhulu oh adorable oh gorgeous oh hey kahle oh this and that just because of what of what then akekho chaza sala afuna yona ngithi oh kusho uyafuna ukuthi ngimithi ngana ongeza amanzi la ivoice yami phela iwashoza ezinginike ngalezi ikhathi awucela ukuxoxa nawe la soxoxa nomzamo uyaphela mfoka amajola hayibo ngalivoice ikhala ngiyathela umsebenzi voice ikhanda uqonda ukusho njalo nkanyiswa hayi ngiyalivusa ikhanda lami ngoba manje mangalivusa nale phone lingaphihlika nje kholo umuntu angisangiboni ngisho live nje lo ngithanda ukuvusa ikhanda lami awumnandi lokho eshingami ungicithisa isizungu yaphila mfoka Gambusha uyaphila kodwa mahlobo kuyaphila abafowethu ngiyabonga insizwe ezingifolowayo la balo insizwe John Goliath awu insizwe waseBhayibhelini noGoliath phela insizwe inalamagama lezi John no Goliath insizwe sesigcine lapha na ubaba wami esokushumayela ngizalwa kumfundisi mina kodwa hayi cha leyo fundisa nginayo sengize ngicishe ngivume makuthiwa umfundisi akamzala umfundisi ngoba lezi amagama akhe angikhumbuza iBhayibheli lapha John no Goliath lapha no David no bana usho ngani leyo bana sibatsho eBhayibhelini David abantu singabazi Mose ngicela ngoMose umuntu engabazi bani ngicela Joshua ngibona ngathi uyangemela ilengane nginayo abazali beBhayibheli no Luka Matthew hayi lengumuntu nangumuntu engiyemela hayi abantu kusaluca Thwa no ever sami sikhohliswa no ever thwa walisithela esinjalo ngabe siphana nensimu ubona iBhayibheli liganga manje bazama usigulisa ngivele ngibona yabona ke ayikho ke yonke lento lena ke ngizele ngibe nginqaba enkonzweni ngithi njeka ngibe ngiphuma impela ngihambe ngiyoyilalela hayi nginebhadi nje lokuzala umfundisi webabhemu nenkingi impela maceceke wenkingi hlaze ngixina iBhayibheli umsombuluko lesibili sithathu lesindhlanu kuthiwa ngumsombuluko yini kambe awusho indaba zenkonzo lezi ngokuhlona kwazo ngumsombuluko kuthiwa unjwani ngumsombuluko ushaya ivangeli olesibili practice
ulesithathu inkonzo la khona impela ke kuzoba inkonzo efana nesonto. Hey Thongo lesine ke inkonzo komama fana omama ke cha sike sibase ngoba inkonzo ke nje ke leyo omama ke kade sazala nokuthi no lusine asinankinga nalokho. Thu lehlanu usuku lenhlephu uhleshula isinku mawuthi asibheke leso sonke asikho la enkonzweni. Kuthiwa ngomgqibelo yini mabhoko? Umgqibelo nolwesibili ipractice nini? Ngoba umgqibelo nakhona kusuke kuculwa laphayana. Kuthiwa ngesonto kuthiwa kubusiswa konke ke lo msebenzi. Hayi mina ngivele ngibone mina ngaba neziphathi nje ukuthi ngizala umfundisi. Ngizala umfundisi kodwa ke phela ngithi mhlambe kuyisibusiso kodwa manje ngendlela nje ngidoja ngakhona inkonzo bafethu. Hayi cha ngiyangazi noma ngizothi ngiyaceba noma singeke isidingo sokuthi ngicebe kunina. Kodwa nje ngiyayiveza lokho nje ngiyakuveza ukuthi ngizala umfundisi bafethu. And ngiyayidoja inkonzo lokwangempela imagine intombazane. Hayi kunzima. Lapho baba usethanda ungangizwisisi kahle. Ngapha manje ngimlandeli kahle. Hayi inkinga le. Imali yeshebo. Umfweni. Hayi bafethu hayi ibana bafethu yini odade nabazalwane. Mina ubaba ke enkonzweni ke ngoba phela sonto Chief Apostle ubaba umpriest ubaba umpriest so nje yabo nje into uzalo mfundisa wena mawuthi uyayibheka wena ayi uhluke kakhulu bathi sala ayangiphathi khona mase kuzodliwa isidlo kweba kwethu. Hey futhi azi mama benkonzo nabafundisi benkonzo yena wenze manje how ukhozi bengicine uswayile sibongo phela yazi uyacabanga amasebenzi ayobevashe ngelo ngithola ukuthi unyuyi labantu bevele befika unganakile kanjani abantu benkonzo sebezogcwala thola nje ngalowo nyuyi nje bazekini hayi angabe ngisalinda ke nokuthi mhlawumbe zithi mina 12 bayenza 11 nje ngiyaqala nje ngiyaxika manje anginasinto. Ubaba labantu badonse ku12 ngempela basenkonzweni ngivele ngimuntu yabona nansi imhlola yami ngivele ngithi nyelele ngeke ngikhona shini ngeke guys no asilunge nje sa-athenda ngesonto mhlawumbe nakulezo nsuku lezi hayi mase kunyuyeke mase bezogcwala kini guys ngiyabonga mina ngiright ke nje ngaxoxetha ngikhona ngeke ngifake guys live ngincane nje drama lokusikhuluma like ngithanda ngathi ngakhuluma ngedwa mina I don't mind that. Aligqoka ibhuluko kumshebe masungilolile kusungakhona ungitshela le nto le uvele ke ngicabanga ukuthi mina njengoba ngiyintombazane esuke emakhaya sengagqoka ibhuluko emzini kubizwa ngani doti umuntu loyo ngoba phela njengoba ngisayintombazane ngisayingane yasekhaya cha ibhuluko angayikho impahla engikhethayo noma ngeke mina ngeke ungiyeke asazi ngaze ngiba namashiya angaka amashiya efane kwenzakani ngami aseba mangaka bakwethu hawu yini angisazi ngeke ngikushele ku live angisafune nakushela ngithanda ukushela mina
yabo lamantombazana aseshele kakhulu guys awekho asakujabulela ukushayelwa. Mina nje njengami angijabulela ukushayela especially la eThekwini. Mina mangathi uyangishayela la eThekwini ngivele ngiklinishe. Ngivele nje angiphathi kama uzongibamba yabo khona lezi idaba zala eThekwini. Ezithi mazikubona ihalela ukubamba ngiyayithela ke empama we ngiyaziwa nje la ko Sandroad Park Street and West Street uma uthi kanjani yabo nje angizwani umuntu ongibambayo. Angizwani nje umuntu ongibambelani ngiyayithela empama we shembe baba. NgiseThekwini edrobheni mina. Manje ngaphuma angiphathi ke futhi mawuzongizela ngomqondo ukuthi uhamba ngalezi imoto eziphambili. Angizazi angilwazi uhlobo lwemoto kodwa ngiyibone ngiyizwe nje kuthiwa khona Mercedes ama-Ferrari ama-Red. Mina uthi uzovela ungiqhwebe uyangidakelwa nje ehlala lapha emontweni uze mina mhlawumbe sengaka-athenda ke ngizwe ukuthi uthini kodwa hayi ukuthi ngihambe ngiyolingisa amabili ami lapha ngihambe ngiyolingisa umzimba wami laphana uma uyalenga emontweni yakhe ewindini ufuna inamba ngalo mzuzu bafethu ngendlela enenhlamba ngakhona anginqeni ukutshela ukuthi ungidlela igolo ngisuke mina ngize lapha emontweni hayi ngeke mfethu mina ungamani umthuke waye anginandaba yabona nje indaba ngilawo mina ngoba phela manje vele nje yabo makukhulunywa ngalesichaka esijelayo emina tshela mina ngiyitshela mina anginqende into leyo mina uhamba ngemoto ephakeme lapha ungitsho ukuthi angize emontweni yakho ufuna inamba mhlawumbe ngalowo mzuzu manje mina kumele ngisuke la ngikhona ngize emontweni yakho ngoba wena manje uyadrive wena we ibafezishi hayi nokugcina kulezi izinto njanyana lezi ezijabulela amashumi hayi mina ngihlaza mina ayangishayiwe inhlobo futhi angazi ukuthi lo shami uyobe nomthondo ongakanani noma mhlawumbe uyobe yena eyintokazi engakanani yobe ethanda iphindoda ngoba nje angicabanga ukuthi ngakho umuntu wesilisa ongishayayo nentombazane nje ngathi uyangishaya ngabe nje yingakanani yenjani yibuka hleni bo mina akekho intombazane engishaya mina akekho futhi umuntu ongishaya akekho inhlobo yala ngcono singamane sife ngamane ngife ke I prefer ukuthi ngife ukunokuthi kuthi uzongishaya ngikubuke mina ngisho ukuthi umcana ngeke ungishaya ngikubuke ngamane ke kuthiwa mhlawumbe ke ungikhumula amazinyo ngakhipha ihlo ngakhe nje khulunywa ukuthi nje ubondene mhlawumbe ngagcina usungigwaza ngishone noma mhlawumbe ungidubula ngishone ngoba hayi yabo makhulunywa ngendlovu engahlehli cha angihlehli nje entweni yikho nje ukuthi phela Nkosi yami angazi ibe nezibhadi cha abangenze lutho ngiyebuke nje la eThekwini ngithi hey madoda umuntu unokuvivinywa uyabo siyavivinya nje kodwa ke phela singabantu semhlabeni umuntu uzohleze ezovivinya mina ngeke ngikuthathe ngokuvivinya ukuthi ungimemeze usemontweni yakho edurayo noma mhlawumbe noma athi uyipholo angiphosi but sometimes ngizothi sometimes ngoba mangisemakhaya ngoDisemba sinobhudi lapha nosisi cha asiyesijabulise kodwa la eThekwini kuthiwa ngihamba amaklapha okanye mhlawumbe indaba zomnandi inini hayi ayizi lonto cha unjani kodwa Nkosazana ngiyaphila kunjani niyaphila cha weqhoza zakwethu bengaqondile la ukunithusa kodwa nje bese ngifuna nje ukunivezela elinye isayidi lami ukuthi hayi ungangizili ngomna ngomqondo ukuthi mhlawumbe ungizela ngokuthi ubona isinqa uzongichaphela hayi mina ngeke shame never ntothi intwana yokubhubhiza ho kahle bo mina nje ngifuna umuntu engizele ngomqondo ongasile hayi ngeke mina mhlawumbe hayi mina ngeke bafethu ngizela ngomqondo ukuthi unemali anginamali uyangidakelwa nje ngoba ngisho igwili lezi ngiyayitakiswa nje
khona nje isinyathi singisidakiswa la ensukwini ngithi hey wena ungijwayela kabi wena ufuna mina uthini kimi mina ndaba-ke negwili ngisho nganemali egcwele amaloli egcwele ilumu leli ngoba ngikulona anginendaba nemali yegwili yazi ngiciwele nje ngena la TikTok wami anginendaba nemali khona nje isigwili kade ngisiphoxa nje ensukwini singizela ngomqondo ukuthi sinemali ngavele ngasithatha ngasibeka le angichabi nje ya nalo-ke mina ngihlaza mina angifuni ukuyikhona ukuthi phela lokho ngeke ngikuvezele nombani ukuhlonipha yes I can respect umuntu but yabona into yokuqala into enginyanyisa tula eThekwini ile nto ukuthi mawufuna ungishela umuntu wesilisa ungibambelani impama ukuthi angiphose manje wenja leli ingane wemfazi angalali ngisakhuluma nje ngisanqaphaza nje ngisasiya ngiyibethe kuthiwani angazi kodwa khona lokho yabo kufana lento ukuthi umuntu wesilisa la eThekwini-ke nje la eThekwini abantu bakhona bahlaza nje kusiyami angifuni mama abahlaza yabo mina ngisho ama-Nigeria angihlonipha la sihlala-ke nje kwi-environment yethu ngala sinama-Nigeria kakhulu angihlonipha ama-Nigeria mina ngoba ngawatshela ngifika ngathi nginyanya kabi wena usikhamtho lento mhlawumbe nicabangayo omathandana ini ngathi nginyanya kabi manje maye ngibona ntombi yamaZulu ngithi niyaphila ngisho mina ngihlonishwa yiNigeria la estradini sami nje ntombi yamaZulu cha anginankinga-ke nakho lokho ngivumi anginankinga-ke nje nalokho shembandla anginankinga nje nalokho bese kuba khona lezi idawa ezithi mangabe uluntuzana zikushela ifuna ukukushela noma zikukhulumisa bese zikubamba hayi lapho angazi noma ngizothi kuvuka yonke into ime ngeenyawo mina mangishela musungibamba ungibambelani why ungibamba especially nje lezi idawa ezicelela eThekwini ungibambelani ilapho ke impama engithela engiyiphosa khona ke impela nasibhe uma ngiyajijela nje impama ukuthi umdala ungakanani uzosho ukuthi ngibambelani ngoba phela akwazi unfortunately ke naye ngisabathinte ngempama akaze bephinisele ngiyaziwa nje kahle hle kodwa ngiyamhlonipha omunye umuntu kodwa nje ngihlaza nami lo ngenawo uxolile uyangazi nawe uyawazi lokho kodwa hayi ngoba mhlawumbe kuyiside elihle yini lokho kodwa nje like ukuthi awuthanda ukujwayeleka kabi mina nje angifuni abantu bengijwayele kabi seriously nanokuthi umuntu uzoqhamuka ngemonto enkulu sekumele uyothi ngco amabili akho lapha ewindini usekuqhwebile uqhwe baba mina ngisukise lapha emontweni yakho hayi mina ngitshela kahle hayi cha vele ngikhipha impela ke enkulu inhlamba le akade ungayilindile akade nje ungayilindele ngani ngempela ukubiza ngaphansi kwedaba yama wakho ngokuthi nje ungibiza ungiqhabela ukuthi ngize emontweni yakho ubaleke ngani ngokuthi nje uyadriver ingeke bafethu hey bafethu hey siyabukisa la eThekwini hey ngeke hey wegatsheni mina mfethu angazi nami like sometimes nginokuthi why ngidaleke kanje because amanye amantombazane like they used to entertain abogaya aba-right abogaya abanemali abogaya abahamba ngemonto eziphezulu but mina inhlambe engiqhulula ngalowo mzuzu mangabe ngibizwa umuntu wesilisa noma ukuthi uhamba ngemonto ecokweme kanjani hayi ngimbiza impela anginqeni phela ukumbiza ngaphansi kwedaba kama wakhe mthethe cha-ke yabo-ke lo isho-ke hayi mina ngeke ngenze lento ubani ofuna omunye imini ofuna wena noma wena ofuna mina ngimthuka impela nje sakudlala sakuhlekwa ngimthuka ngimshaya impela nje ngamagama hayi nami ngiyibuza kahle ngi-right kahle kodwa mbe ngithi ngi-right bafethu no la emhlabeni akekho umuntu ozele omunye sizichaka impela ayikho into etheni esinayo lokho futhi singeke sikufihle nje singabantu abasayifufusela abasayibhekela impilo engcono kodwa impilo engcono hayi ukuthi ngiyibheke ukuthi
manje ngihanje ngiqhwetshwa uwena ngoba manje unemonto ephezulu. Ngeke bafethu. Hey bafethu. Ngeke. Mina ngisichaka esitshela bafethu. Mina nginalutho impela bafethu kodwa ingeke. Ngisayifufusela le 2K lelifufuselayo. Kodwa manje mase uzongihweba uhamba udlula ngomgwaqo. Udlula koSmith. Hayi ngamane upaka imoto ke mhlambe uma ukuthi unenhloso wehle lapha. Hayi abanye badilika shini. Cha ba attende ke cha. Leyo nkosi yami ngabe ngineconsi ke nje angazi lana. Mase uze wadilika emotweni yakho. Wangilandela mhlambe wangihupha ngoba phela futhi ngeke ngize ngime. Angeke ngize ngime. Mina ngihamba indlela yami. Sengaba wena ukuthi uyayipaka imoto uyagijima uyangilandela yini. Cha ke lapho mase ke usungificile singaqala ke ngehlise ke phela mhlambe ngizothi ngizokubiza ngani iphisa kade ngihamba ngayo ngeke phela ke anginalo phela iconsi umuntu wesifazane ngisuka emakhaya kumele ngikuzwe ukuthi uthini yabo le nto le kodwa nje bafethu ngazizele ngomqondo ukuthi singononke wasiwa nonke lo uthini inhlobo ngiyangibona wamajongo la kuyibiza ngamajongo kuforce hayi mina ngeke bafethu ngeke ngasifoseli bafethu ngisho ngathi nihamba ngama-rating into lezi ngiyazi ngisho nihamba nama-bodyguard fusegani safa ngeke bafethu khohlwane hayibo safa yinina ngeke idlaleni nathina fusegani nje mina ngendaba ngithi noma ilanga lokufa masilingficile lobe silifikile lento ukuthi ukufa ngendaba nayo mina niyachwenza phela bani besilisa ngazi amantombazana acabanga kanjani especially labo besilisa abanemali bani besilisa abanemali ngithi nje mina abafuseke awukwazi phela ungitshela ukuthi angize futhi angavenye nebhadi ukuze imhlanga ngisacela ukubhukhela ngicela ubani mina kanti akumele kube wena usukani la ukhona uze kumina sixoxe uma ukuthi siyaxoxa sifikisana emagameni ukuthi cha uyangithanda lokho angempela uye ekhaya ngoba uya-afforda hibu uzongitshela ngokubhukha kahleni bafethi kahleni sijwayela kamina uma ukuthi khona isigwili esila asifuseke niyadakwa igwili nonke special lezi ezingibhalelayo ezikhona la uma ku-TikTok wami ezingibhalelayo ney'funa inamba yami zize ziyithole WhatsApp nami ngithi nje ayifuseke ngoba manje ngiyayiphoxa vele ngithi hayi ubhuka amanyala mani yini ufunani uyini lo yifunayo hayi mina phela ngilunge isichaza bafethu mawuthi angizazi izinto hayi cha angiqhubeke nokuchaza bami angiqhubeke nje nokuchaza bami bakwethu uvele futhi phela vele ngisichaza angizazi vele izinto ngoba umuntu okhulele khona lapha enkandla nomela eThekwini ayikho into ethini usikhathele nina hawu kahleni hawu nisenze phela idlambu lezokugcina kanti ke silambile thina emakithi siyakhona ukuthi silale ngesidlile siyatshala nasey'ngadini mhlawumbe ningaze ningabona bangisuke ngisey'ngadini ekhaya mangisekhaya nje ngiyazi ukuthi kumele ngitshale ngiye engadini nje kucace kuba ukuthi sidle engadini masishintsha nje inyama efrijini laphana sishintsha ngokudla kwasengadini thina-ke ichaka eyisuthayo emakhaya hayi ukuthi nizozizela ngomqondo ungasiliwa la eThekwini fusekani nabasemagoli ngikhuluma nalezi iguli zasemagoli zaseThekwini lezi ezihlala ku-Sandton ezibhizi nami la ko-TikTok naku-WhatsApp uqobo ngithi nje ayifuseke zonke futhi hawu kahleni nobafethu hayibo sikhathele izona abantu abangaqondile abashadile
bayanyanyisa nje. Ngifuna bengizwe. Ngithi nje abangizwe. Umoya kupholo yini? Hayi uhle umoya wami uhlezi uzophuka nje. Mangibona lo muntu wesilisa, umoya wami uyaphuka. Ngathi basabanga yithi kanti cha. Kaze ngiyithwe. Sawubona mama kunjani ugumedu umuhle Sawubona mama. Kunjani konke umama noma umahama hayi lento leyo. Sawubona wentombi kunjani? Niyaphila ke kodwa? Cha. Angisho kabi phela ke. Angihlisa ulama ukuthi sengigadle kwephukela kwezinye insizwa kodwa nje iqinisile mina mina I'm very rude. I'm so rude. Yikho ngithi ngidinga mhlawumbe ngiyodinga umuntu ostrong. Kunda ngicabanga kanjalo yazi. Kusasa isitha ngizokunda noma ngizoluka kukabila. Ayihlala lapho inkosazana bamakhaya ngiwasenkandla. Emngceleni nje wenkandla nenquthu kodwa ke idolobha lami nenquthu. Ngasho nje ngiwasenquthu. Sengifisa ukubona iduze nje hayi khulile. Ngoba uyafisa nje umagadeni ofisela inhlalo. Kokunye awungiphenduli. I can handle your rudeness. Ne? Okay. Iko ngiyaye ngithi isoka ngampela eliyo lapha kugatsheni cha. Yoba kube cha liyomelana nami ngoba hayi bandla. Hayi. Mina la akukho. But I can respect. No, akukho mawenza into wrong. Mhlawumbe uthi ke ngiqondisise lokho. Yabo nje ave ngifisa ngathi wonke amadoda engafana nobaba lapha oLundi uLanga. Ha Nkosi. Yabo nje amadoda kangako. Nensizwa nje isakhula. Ave ngifisela shame. Hayi lo baba shame hayi ngiyamthanda. Hayi. Cela ukukhipha leli gama lokuthi ngiyamthanda. Kodwa phela ubaba. Yeah. Ngiyamthanda ubaba uLanga shame. Ufunda uqamba amanga. Ave ngifisa wonke amajongo ngathi ngabukela ubaba uLanga wema. Yo. Hayi shame. Yabo ubaba soLundi. Yo luyababa la respectful ngalendlela angazi ukuthi ngathi mawuthi wami uyaqala ukukhuluma inhlamba ke nongamsuka ngapi. Yazi umuntu wesilisa uzenza yini ukuthi ebe nesithunzi. Uzenza yini nje ukuthi ebe nesithunzi. Yonke lemfece ngisho ukuthi enemali ngisho ukuthi uyagada namabodyguard okufo. Ayinendaba nawe mina ngikhuluma nje ngobaba uLanga wasoLundi yabo lo yababa ngiyabheja ngayishima. Baba nami ngifisa ukuthi cha. Wantu ngaba nobaba nje yaya ngabe nje ngishaya isifuba. Ngabe nje ngishaya isifuba. Empilweni it's not about imali yes but it's not abanje mina shame lo baba lo ngiyamhlonipha. Yeah, ngimazi impela futhi nakangazi phela face to face futhi I don't think vele futhi uyangazi nala ku TikTok. Kodwa nje mina ngiyamlandela phela nje ubaba nje ngithi cha. Hayi ngiyamfisa. Angathi ngathi ubaba wami yikho ukuthi phela ithuba. Ngizange ngithuba kodwa nje ngiyafisa ukuthi wonke umuntu wesilisa angathi nje ngaba naleya mentality nje kababa uLanga. Manje lezi zinto lezi zivele zibe nemali ezigadwa amabodyguard zikukhunyezwa abanye abantu besilisa ikiki zabantu besilisa zibabize ngobhuti abazinye ibabize angazi labantu laba banemali nibabiza ngani nina abantu besilisa nina abafazi babantu besilisa
abafazi babantu besilisa angazi bababiza ngani labo baba banemali angazi bababiza ngani kodwa nje hey bafethu siyabukiswa phela Nkosi uvela ubona ukuthi hayi shembe uvela ubona ukuthi kodwa ngingakugani ngine sincethe sendoda into encethezayo mina ngeke ngimhloniphe umuntu wesilisa oncethezayo akusoze mina yabo ngoba ngingancethezi mina ngumuntu wesifazane angincethezi mina anginalutho impela kodwa ngibone sengisincethe we babu shembe baba bakhona abantu abahloniphayo ya bakhona vele abanjalo abahloniphayo kodwa nje mina especially ngoba umuntu wesifazane yabo nje mina masungishayelile umuntu omdala mina mfethu ngivele ngingakuthathi notice ungishelela nakhona ungangishelela ukuthi cha mhlambe ufuna ukuthi ngempela ungimisele ngokuthi uyikhaya ungishelela ukuthi ufuna ukulokho uthi ucela ngiye komhla ngiye komahotela ngiye hayi mina ngivele nje ngingakuthathi serious futhi uqhama manga ngivele nje ngikuthathe otherwise shame yabo nje showcase wabubula ngamathi uyangazi empilweni yakhe engangithatha nje ngingane engangithatha nje njengengane engipha ama-advice okukhula nje simple bafethu into esidinga kubantu besilisa abakhulile hayi labantu besilisa abakhulile abasigijimisayo bakwethu nisigijimiselani why nisigijimisa abantu abadala hayi nisigijimisa shame angifuni uqamba manga niyasigijimisa azi mina nisigijimisela kumhla ko yilezi ndawo kuGoli Sandton kuba lezi ndawo nje senilezi ezihlala nina yini ndawo Bhalitho ayi nesidina shame yo laba sespa yo lapho sespa wenzani lapha espa ngalomzuzu ngizacela ukubuza unangaki mina ngina 24 2001 why ukuthe ngibuza iminyaka yami amehlakho yazi nginamehla nje mina kancane nje amehla amawathole kodwa lento yenzeka after what you call kambe lento ayiyaba la eThekwini uPhenyana so but ngisazoke ngiye la pharmacy ke ngithenge elontuzana nayi le mithi yokuklina amehlo ngizobona ngiyakuzwa ya afana na okay so you when ungibone phi nini wakhala ngawa kithi manje ngizwa hayi abantu angiyagijimisa mina imali ngabe mhlawumbe kuningi esengikwenzile manje ya as much as wonke umuntu edinga imali bafethu phela imali vele ngathini ya kodwa nje guys phela kumele sicabange akwazi ukuthi uzogijimisa imali bafethu mina ngeke ngikwazi kodwa ngiyithanda ningifakile futhi sawona beautiful kunjani emcingwane waphela ngacingwa cha kodwa ke ingane zawethu hayi cha ke nani ke ngikhuzini yini lehluthu ngikhola kaShembeni mina ngikhola kaShembeni hayi ngeke kodwa phela bengilokile nakhona bengiqala ngizoyigondela mina ngicela ukuganisa ntombi kholeka ngiyithi mina yonke into inexesha layo ngifake 1000 nakho angina ngisho ngisichaka esingenalutho kodwa esipensayo futhi yabo sichaka nje sinuka phu yabo lento le kodwa manje sipensayo futhi ngiyandlela engipensa ngakhona wazi uvunge angipensi kanje ngakubona kuyitshala noma gajana kuphasha kuphashaza la kuhamba ngezinqanyana zakho cha hayi unatwa
ngathi uma guys, as I wish I can meet uMashudula manje ngoba ngiyisikasi nje ngihambe namcimbi leyo mina angiboni kodwa ke kuyobonakala. Nangu umchamo uzogcwele kublood awuba basho njalo ngosilungu lapha ko life science babekubiza ngezikhwama zomchamo babethini iblood. Hayi soqala ukuba yilonto zana balibeke lento ogeza ngayo ungayiki. Hawu kanjani amagajeni igezela ngamanzi nje yabese ichobeka kahle nje. Mhlawumbe khona iy'thake engiyisebenzisayo abe ngiyasebenza yakufana ithawumpe ngiyaqhushalaza nje kumanje I'm looking for a job. Hawu ma uthi nje kuvuma amaphansi nengilosi yethu le esibiza ngoNkulunkulu cha ngane yakwethu ngesiphikise lokho weBhuthutobani. Ngingathanda yazi ukubiza umuntu ngegama yabo njengoba sengivayele kaBhuthutobani ingoba ngiqala ngizama uqala isibongo sakho la angisiboni ngibona nje amagama kunjani number 10 isona sizathu lesokuthi ngigqoke ipampers leso selomchamo yini ulivile uyayibona udlala iracing cha ngisefulethini nangu umfana kamncube enkosazane. Awu Ncube nawe uthi awumngakanani awumncinyana. Mina ngeke ngithi ngokwami angifuni ukuthi ngithi ngiyazazi ukuthi uMagatsheni uyogcina mhlambe ehlobisa amagceke ngeke ngithi aloyo uba nenhlanhla yabo nje wangokuthi kuvumile angifuni ukuthi ngithi ngiyindaweni ethile yabo. Hayi kosebenza nje ukuthi inhlanhla ivume iphi noma mhlawumbe abaphansi bangibizelephi noma ke ingilosi le esikhonzayo ke esibiza ngomdala ukuthi yona ingolelephi yabo engathi ungaba yimina Nkosi. Hayi uma ufisa nami ngifisela inhlanhla uma mhlawumbe ungaze ngila cha ngiyabonga nami kasengwayo ngiyabonga ngane yakwethu khona kunjalo Nkosazana umkhwenyana awuzikhetheli yuphi okhokho nomkhulu kunjalo kanjalo nomakoti ngicabanga ukuthi ungawumkhethi yabo kuyazenzakalela ingane zakwethu. So singakhuluma sikhihliza amagwebu bakwethu ngokuthi ubani uyangifuna hayi into masiqondene nje kusuke sekuqondene babhemu so nje sokuthi masiqondene ke bese ngathi ungamrespect umuntu ufise futhi ukuthi leyo nto le nisuke mhlawumbe ninayo ngaleso sikhathi leso angathi ngaya phambili yabo. Semhlabeni la izinto zenzeka ngenye indlela babhemu azenzeka ngenye indlela awunsizwa uLucky neyoba amadlozi mana ngolakhi awuthi ngiyochama sothanda ungedlula umchamo awuba athanda amabhokula bambe sochama avuye njalo awungavele ngene live wabantu ahlele umzamo ene hayi bo hawo ngaze nginte sanibona abasaba abantu nomzamo wazo
Ngiyaphila njani? Siyazovela kanjani? Shoot. Sonke sinehluthu. Hawu.